Sanibonani uMabiyela unkosikazi kaMthembu. Angazi ukuthi le nkulumo ngizoyikhuluma ngobuqotho bayo ngoba ngizodlulisa ulwazi olusha engisanda kulithola ngokudlula emhlabeni noma ngokwenda kwewele. Ukuthi kuyaye kwenziwe njani, ngiyazi ukuthi bakhona bazo-oppose ukuthi akaze kuze kwenziwe lokho thina ngakithi noma ekhaya. Akuwonke-ke vele umuzi noma kuyo yonke imizi ezokwenza njengawambiza zokubapheka, kodwa bakhona futhi abazosho ukuthi hayi cha, sake sakubona. Lithi maselendile isililo singakhalwa, okuyinto yokuqala ekhombisa wonke umuntu ukuthi sekukhona umuntu ohambile emhlabeni kulowo muzi. Akwenziwa uma kwendiwele, ngoba yonke into esuke yenziwa kusuke sekucatshangelwa lo osasele enyameni. Akukhanyiswa ikhandlela, akwendlalwa futhi, akugoywa. Shuthi noma kusuke kunaleso sizotha esuke sikhona egcekeni, kodwa izinto ziba njengoba zisuke kade zinjalo. Kuyaye kuthathwe ingubo yalo ophilayo okade lala ngayo, uma sekuyolandwa lo ongasekho, ngekathi agoqwe ngalezi ngubo agoqwa ngazo, agoqwe ngale kade lala lo ophilayo. Lo ophilayo uye egqoke impahla zalo ongasekho ngalesi sikhathi lesi esahambile, kusafika umbiko ukuthi uhambile. Okunye ukuthi uma efika ekhaya egezwa amakhaza, ngalezo mbuzi lezo zokugeza amakhaza, zokugezwa inuko ney'nhlamba, zokuhlanjululwa ungena ekhaya, amanzi akade egeza ngawo lo suke esenyameni nawo ugeza ngawo. Nanokuthi akafihlwa libalele noma emini, ufihlwa intathakusa noma ngokushona kwelanga. Uyethu mase eqedile ukugeza ngamanzi la kade egeza lo wendile, bese eyasongwa ngey'ngubo zakhe, asongwe ngey'ngubo zalo wendile, asongwe ngazo. Kuhanje kuthandazwa, kuphunyulwa, aphelezelwe njengomuntu ongasekho, aze afike libeni nakhona kuthandazwe, afakwe, athelwe ngenhlabathi, bese ayanqoba ithuna akhishwe. Emva kwalokho bese ayohlambulula umzimba emfuleni emanzini agelezayo. Bese kuma-ke kuzokhishwa lo wendile ekhaya eyiswe endlini yakhe yokugcina. Amanzi ageza ngawo lo osuke esele enyameni lesi sikhathi esahlele ekhaya esagoyile, uyahamba ayowathela phezu kweliba lalo osuke engasekho. Kuyinto nje enemihibatho eminingi emncane, ngoba nenzilo
nokugeza kuyalindwa kuze kwenziwe uma sekuhambe noma masekwende lo osasele enyameni akwenziwa. Kuyisindo nje, kodwa ngiyethemba ukuthi bakhona abazofunda ngoba nami ngibekele ikusasa ngoba baningi. Ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga kobe sekukhohlakele, baningi nje abantu enginethemba ukuthi bazosizakala njengoba nami ngizosizakala.